Hallelujah. Bangcwele, sibhekeke ezwi lakho, saphinde sibingelele nje kakhulu. Sibingelele kobaba, sibingelele komama, sibingelele komkhulu. Sibingelele kogogo egameni likaJesu. Sibingelele kosisi, sibingelele kobhuti, sibingelele kubantwana abancane egameni likaJesu. Kwangathi singashaya izandla phezulu nje egameni likaJesu sibungaze. Haleluya. Sesibheka laphaya ezweni lenkosi loqala. Baba, bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Thina sonke ke sizophuthuma nje ezwini, nje sizothi nje 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes egameni likaJesu. Haleluya. Kwathi bemuka Haleluya. Ngiyayibona-ke inceku ukuthi isazoshisela egameni likaJesu. Haleluya. Kubaluleke ukuthi siphathe isayidi. Haleluya. Siphathe ini? Isayidi. Lithi iBhayibheli ke, siyifake ivesi. Lithi iBhayibheli mangabe sifunda izenzo laphaya emzimbeni yompostoli Paul, babefike bethi amasayidi abo bese behambe beyokhipha amadimoni nawo. Haleluya. Ngokusho ukuthi isayidi into enjani? Into ebalulekile. La sizofunda khona. Sizofunda izwi umkhulu Ngcobo eseza ngaphambili egameni likaJesu. Ngizolifunda nje ebese eyasukuma, siyasukuma thina sonke bese eza ngaphambili egameni likaJesu. Haleluya. Verse 33 ngokaLuka 23. Sebefikile endaweni ethiwa ikhanda, bambethela khona nazo izelelezi, esinye ngakwesokunene nesinye ngakwesokhohlo. Kepha uJesu wathi, Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Base babelana izingubo zakhe, benzelana inkatho. Ngiyacela thina sonke siphakame egameni likaJesu, sishaye izandla umkhulu Ngcobe eseza egameni likaJesu. Inkosi bayibusise. Ngisho kanjalo izwi lenkosi uma ngaba lisifundisa namuhla. Amen. Thandekayo, lihlezi lisifundisa-ke ngaso sonke isikhathi. Amen. Kunezinto-ke ezimbalwa uNkulunkulu asinika zona ukuthi sizisebenzise, siphile nazo, siphile ngazo futhi. Amen. Sikwazi futhi ukwenza wonke umsebenzi wakhe ngazo lezi lezi. Amen. Uqala wasipha izindlebe. Amen. Uma ngabe siphile izindlebe, wasinika umqondo. Amen. Ukuthi sikwazi ukucabanga okuhle nokubi. Amen. Waphinda futhi wasinikeza umlomo wokukhuluma. Amen. Bathandekayo ngokuzikhethela, amen. Waphinde wasinika inhliziyo, amen. Inhliziyo iyona-ke eyibhokisi lokwahlulela, amen. Bathandekayo okwaziyo ukuthi ukhethe khona ukhiphe isinqumo, amen. Isinqumo sihlala lapha enhliziyweni ukuthi uyakwenza yini lokhu noma ungenzi, amen. Bathandekayo, uma ngaba ikhuluma-ke iNkosi uJesu la isifundisa ezwini layo, amen. Sifundiswa ngokuthi uJesu wathi esefikile entabeni endaweni yekhanda, amen. Bathandekayo, lapho kwamiswa khona isiphambano wabethelwa, amen. Nezelelesi ezimbili, amen. Sasikhona isixuku, amen. Isixuku esendawo yakhona, amen. Nezakhamuzi nezikhulu zakhona, amen. Kodwa lithi lizwi bama bema babukela, amen. Uma ngaba kunjalo bathandekayo, uJesu yena izwi lakhe wathula, akazange asho lutho, amen. Noma bebuza imibuzo sebemshayile, bamkhafulela ngamathe, bamdumaza, bamdelela, benza konke okwakusenhliziyweni zabo, amen. Ngoba babade besho nje imilomo yabo ukuthi makabulawe, amen. Bathandekayo, sebeyile nasenkosini uPilato, bafike bamisa phambi kwakhe, basho ukuthi bacela isidumbu sakhe, amen. Kepha uPilatu wambuka, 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 wasethi unacala lini lo muntu la, ngilifumana icala kuye, amen. Wathatha amanzi wafaka evasikopini, wageza izandla, wasethi abazibonele bona, amen. Bathandekayo, uma ngabe sekwenzile konke lokho, base beqala-ke bekhipha isinqumo-ke sebebodwa isixuku. Sasikhona isixuku esimlandela uJesu sabafundi bakhe, amen, ababemthanda, amen. Sikhona futhi nesixuku lesi okuyisona samaJuda esasilwa naye uJesu, amen, esasingamfuni, esambulala, amen. Kepha abathandekayo bamphanyeka, bathi sebemphanyekile, kodwa kwasala isixuku sathi sona sifuna igazi lakhe uJesu, amen. Igazi lakhe lehlele phezulu kwaso, amen, naphezulu kwabazukulu baso, amen. Kodwa sokwenzekile konke, sebembulele, bakwenza konke, kodwa kwasala ukuthi uJesu uyinkosi ngaso sonke isikhathi, amen. Angeke futhi kwashintsha lokho, amen. Bathandekayo, linjalo-ke izwi lenkosi. Uma ngaba sikhona-ke kule ndawo, kudinga sisebenzise izindlebe zethu ukuba senze njani, silalele izwi lenkosi, amen. Sizwe nemiyalelo yenkosi esiyala ngayo, amen. Kepha bathandekayo, nangomqondo wethu sikwazi ukucabanga, sihlukanise okuhle nokubi njengoba ishilo inkosi, amen. Kepha bathandekayo, siphinde futhi silalele, sibukisise ngamehlo ethu, amen, ngoba siyakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi, amen. Sesibukile ngomqondo, kepha sahlukanisa, sacabanga, amen. Bathandekayo, singabantwana bakaNkulunkulu ukuze sihlale siphilile ngaso sonke isikhathi, sihleli phasi kwalo igazi lokuphila, amen, esanikezwa lona, esathengwa ngalo, amen, lisebenze phezulu kwethu, amen, kwazi ukuthi kuthiwe singabantwana bakaNkulunkulu, amen. Cela inkosi ikithele umusa. Gazile mi anje lemihlatshelo yonke yaba yabaJuda Hallelujah. Hallelujah. Igazi lakhe linginqobe ngiyindlalifa-ke ngiyindlalifa yezulu igazi lakhe.